Uthisha kaJayden Lee Meek utshele inkantolo ukuthi ngosuku okwabikwa ukuthi uJayden Lee ulahlekile, wathi uma evuka wabona ukuthi umama kaJayden wake wamfonela, waphinde wathumela umyalezo wase ewusula. Konke lokhu kwenzeka phakathi kwamabili. I then proceeded to send her a message to ask if maybe there is a certain problem, and Miss Tiffany responded around 6 a.m. to tell me that Jayden is missing. Ngesikhathi leli cala ligcina ukuhlala, umphenyi watshela inkantolo ukuthi umama kaJayden Lee wabika ukuthi ingane yakhe ayibuyanga esikoleni nokuthi wayengazi ukuthi ikuphi kwaze kwatholakala isidumbu sayo. Namhlanje inkantolo izwe ukuthi uJayden wabuya esikoleni, lokhu ikuzwe ngumshayeli wemoto eyayimhambisa iphinde imlande esikoleni. When you dropped him off, did you notice whether or not he entered the premises of Swazi Place? Yes. Icala lizoqhubeka kusasa. Kusenjalo lihlehliselwe umandulo icala lokubulawa kuka DJ Warras njengoba umsolwa kuleli cala uVictor Majola esazama imali yokukhokhela abameli. Kanti ke amaphoyisa asekhiphe isithombe sikaHlengiwe Buthelezi nokubikwa ukuthi ungomunye wabasolwa kuleli cala njengoba kuthiwa uyintombi kaMajola, nokusolwa ukuthi nguye owathumela isoka lakhe isithombe sika DJ Warras njengoba uButhelezi wayehlala kuso lesakhiwo uWarras abulawela kuso.